Uzalwane umuntu akabingelele bafowethu cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe lapha ke amazwibela bafowethu omsebenzi esowufaka noma kanjani ngoLwesithathu bafowethu ekseni ngo-8. So bafowethu la ekhaya bayazi ke abantu abahlala la bahlala kuleli page leli channel ukuthi bafowethu siba namazwibela bese kuba ne-video ephelele bafowethu. Lokho ke siyenza nathi ukuthi sikwazi sithole amanqushana bafowethu ngomsebenzi suke siwenza ngoba asikhokhisi umuntu bafowethu kusizeni umphakathi. So njengamanje ke istory la usisi la ozalwa ngaphandle uma wakhe lo bese ke kunosisi la kahle kahle ngibeke nje ngamafuphi kunosisi ozalwa umama biological mother ogane isoka la isoka bese kuba ke nengane kamyeni wakhe ayizala ngaphandle okuyiyona yakahamba ke yayohlala nosisi lo oshadile yafika ke yamethiswa ke ubaba umkhwenyana walo sisi lo abanangane naye kodwa wafika wamethela unakhuyana usisi wakhe lo wangaphandle bafethu. So njengamanje usisi belokhu ke elokhu engafuni ukusho ukuthi ubani kahle kahle ubaba wengane njengoba umama egcine sesibhalela ukuthi hayibo nazi inyanga ziyophela kanti akakasho. Siyabonga. Alright, ngiyabingelela bafethu igama lami uSiphiwe Matombela. Bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi cofoze usubscribe button ukuze ke uzothola bafethu konke sikwenza kulona leli khasi. Bafethu leli khasi liyafundisa liyaluleka. Asiza nje bafethu einkingeni abantu abasuke bebhekene nazo. Siyacela nje kakhulu bafethu ukuthi usubscriber wakho akumoshi idatha kodwa nje usuke uyibeka emathubeni nawe ukuthi ke ufunde ke nawe ngokwempilo. Mhlawumbe ikhona izinto mhlawumbe ezenzakalayo nawe mhlawumbe ubhekene nazo ke mhlawumbe ke futhi yabo mhlawumbe nawe ungagcina mhlawumbe usubona izinto zokuthi mhlawumbe nawe ungaphunywa kanjani kuleyo nkinga mhlawumbe ubhekene nayo yabo. So siyacela nje kakhulu bafethu ungakhohlwa ukulike ukucomment ukushare. Ucomment bafethu kuyasiza kakhulu ekutheni uma mhlawumbe udawo mhlawumbe liphelile mhlawumbe ngendlela ongagcolisekanga ngakhona mhlawumbe kuyasiza nathi ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga mhlawumbe mawuthatha udaba mhlawumbe aliphelanga noma mhlawumbe liphelile but awuculisekanga siyakwazi mhlawumbe ngelinye amasiqondana noma sifacana nodaba licishe mhlawumbe lifane sibone ukuthi mhlawumbe singaphuma kanjani kuleyo nkinga leyo yalelo daba lelo ngoba abantu bafethu sibancane kakhulu ngokweminyaka einkingeni esibhekana nazo. So ungakhohlwa ukudownload i-app yakho EasyBet ubhejeke bafethu lapha kuyabhejwa ungawina nje bafethu uthola imali uhleli nje ekhaya ngaphandle kokuthini bafethu. So siyacela nje kakhulu ukuthi download i-app usebenzise i-promo code ethi ke ZOSO ZOZF ngalapho bafethu uzobusuyibeka nje emathubeni right. So njengamanje kunodaba la ezisolungisa ngibayele umama ke la so ke sizwe kuyena ukuthi mhlambe udaba lwakhe luthini uma sichazela khumbula ukuthi umuntu mesuke sesichazela usuke vele thina vele esisitshelile kodwa ke suke sesivele sesinolwazi yena nje suke sezondlalela nina njengababukeli ababuki bohlelo. Sawubona mama njani? Sawubona ngane yami. Siyaphila mama njani? Ngiyaphila nami. Siyaphila mama. Umama ubani wakaba udaba kunendawo? Igama lami ngiwuthobile uMazwane wakaMkhisi. Yebo. Ngidabuka eNdwethu. Mama. Yeah. Yeah. So udaba lakho namhlanje luthini udaba? Udaba lami ngana ngicela ukuthi nginibizele ukuthi nizongisiza ngoba ngizwile ukuthi abantu abaningi senibasizile ninosizo kakhulu. Yebo. Nginamadodakazi amabili ngane yami. Yeah. Eyokuqala ishadile ihlala nomeni wayo le eThekwini. Yeah. Lena yesibili ngihlala nayo la ekhaya. Indodakazi yami eyabuya nomeni wami entameni zaseGoli lapha ayesebenza khona. Yeah. Ngikhulisile ke umyeni wami esekhulile lengane. Yeah. Yafunda yaze yafika emabangeni aphezulu. Nokho ke yona ibingane ehluphayo kodwa ngikwazi ukuyinqanda ngenqanda. Uthe mase ikhulile yasicela ke mama ngisacela ukuthi ngihambe ngeThekwini. Ngiyohlala nodade ngohlala nosisi ukuze ngikwazi ukuthola amatoho ngoba la ekhaya amatoho awatholakala. Yeah. Hayi ke ngamdedela kumntwana wahamba. Hambile ke thenga kawuthoni nomsebenzi lo eThekwini. Ngabona sebuya qithithi mayibuya hayibo. Mntanami unjani mawunjeni? Yini nje uyini isimo sinde okusona ngane yami. Hayi ushona ngala nangala kodwa ngiyambona ukuthi ubebuya nje ubuya nesisu. Yeah. Hangibiza abazalwane ngoba mina akafuni ungitshela njengoba enjena lento ayithwele ekabani.
ngithi ngibiza nomama basenkonzweni ake nizongibonisa abazali ukuthi lo mntwana njengoba enjena nje akangitshela iqiniso ukuthi nje esenjena woniwe ubani mina ngizothina ebantwini nala emphakathini hayi umntwana akafuni ukuphumela eshashalazini ukusuka la kuvesana khihla isililo noma abhoke ngolaka bangishayela udadewabo ucingo udadewabo nawe uyambona umntwana nawe usenjena kodwa futhi naye akazi wenza ubani. So yena usisi siphi isizathu esenze mhlawumbe wabuyela ekhaya wagcina sebuyela ekhaya? Ubuyiswe yisona isisi lo. Oh yeah. Ukuthi usekhulele. Yebo. So usisi ke yena ke uthi yena akamazeli umuntu mhlawumbe ngoba phela kungenzeka ukuthi mhlawumbe nawo bemazela mhlawumbe umuntu. Cha, udada ukuthi ngiyangazi abone imoto lokhu nje efikile. Bele komntwana ohlele endlini nje ongaphumi amnikeza imali mayezi ukuthi itohola ikhona lapha ahamba ekhona boyazohlala phansi endlini. Yebo sixakile sonke le ndawo. So umntwana ubeyiphethe kanjani ubekwazi ukukhuluma mhlawumbe niyazwana nokuzwana ngoba mhlawumbe nalokho mhlawumbe ukuthi vele mhlawumbe yena umuntu omzala yabo. Cha khona ekukhuleni kwakhe ukhule owumntwana wami. Uthe masekhula ke kusho ukuthi abantu bayakwazi ukutshela ingane ukuthi akuyena uma wakho okuzalayo. Bekaqala ukuthi mangithi ngiyambonisa abhoke ngolaka. Angivezele ubuhlazi. Ayikunzima mama wami kunzima ngempela ngoba so manje intweni ezikanjena wakwabhekana nezinto ezikanje mhlawumbe kwake kujwayele kwenziwa kanjani makwenziwa nje? Kanzani ngibizeni mina kwamanje sengihlulekile ngoba indodakazi yami le endala ayikazi yona ngifake esimene esinje yacelwa yashada kahle yaphuma ngokosiko la ekhaya yohlala nomyeni wayo kodwa lo usengifake enkingeni engingazi khona emndenini uma ebuye esenjena sizohamba sishonephi naye lo mntwana. Okwazi batshela abadala? Cha bengabatshena abafawo bamyeni wami ngoba sakhelene nabo hlukene ngegudi. Hayi kunzima hayi kodwa ke unqabile ukuza la. Ungabili impela bhoka ngolaka. Mumtshela ukuthi hayi ke size la sisiye kuzoso wanqaba shaya. Sanje wabhoka ngolaka wangibhokela ngabo cha indlela abhoka ngase ngizoshaya phela nami manje. Bathi hayi ake ngiphume ke ngiyokulanda uzoso. Ngilanda uzoso ke namhlanje azongisiza. Ukuze ukhiphe iqiniso ukuthi mina sobani. Hayibo ntiqala ngami umnithi namhlanje. Hayibo sengifikile lapho uzolikhipha iqiniso namhlanje ngenani bafana. Awuphindele nabo ke abantu bakho wenikhulume nabo ke eminyango ke. Ngokwami la ekhaya. Wena kade umithi ubani wakhuluma? Ngakhuluma mina. Mina ngimithaya ukuthi umfowisi wakho mina wangilobola kashada. Ngangingekho phela mina. Cela ngeneni ngazami ngizongisiza. Hayibo akho umuntu ozongena necamera ayingeni camera. Ayingeni. Mana sisamadlala la yeso. So siyacela ukuthi ulalele umama njengomama ekutshela nje ulalele yena njengamanje sokhuluma. Manje wena uzokhuluma indazantu abamithi? Phela kunjalo ngicela umama. Uhlangana phela nabantu abamithi wena. Ngicela umama nje. Awumithisi wena? Ngicelwe. Awumithisi yini wena? Manje uzokhuluma yami yokumitha anti iqala ngamini ukumitha abazalwane. Uzosile umntana kanjani? Mana siswami Oh wena mama ngoba ungangizali mina uma kahlengi uzokhuluma indaba zami zokumitha. Wena wafika komncane la kancane bami. Nakukhuliswa ingane. Mama wakho lokhuluma ngawo umazi angizombona uma wakho ngasango ngombona. Uzoso ngikubuzile ukuthi wena umithisi yini na? Angimithisi nje angimithisi. Akushongo phela mina ukuthi chama amanzi erice. Akushongo mina zazi ukuthi chama amanzi erice noma amanzi apopo manje kufanele kube ingxaki yami ukuthi wena umithisi. Hayibo ngicela nihambe bandla namakhamereni uniyoshutha eminyango nawe ma. Ngibhizi mina la. Muzi lo wezami. Manje manje mina ngoba wena usemzini wakho ke mina ngihlangana nabo. Uzolikhipha iqiniso namhlanje. Shutha kuphume mina ke emzini wakho ngihambe. Awukwazi ukuphuma kanti yini ngathi lo bhalansa. Hayibo nina nonke njengoba nigcwele nje nibangaka nizokhuluma indaba yokumitha kwami ngaze ngamkhulu. Ukhona nomuzi onawo zami ngaphandle kwaleli khaya. Hayi ngisho ukuthi ngimkhulu. Mina ngikukhulisa la. Uqalwa ngami eSouth Africa ukuthi kube khona umuntu omithi. Ufika nawe la omncane ngakuthatha ngakukhulisa wazoba intombi. Okay ke sengimithi ke kufunakalani ke? Ngifuna ukwazi ukuthi sobani. Ubaba wengane uhlanganwaphi wonke umuntu la ophila la emhlabeni kulokho kanje kubuza ukuthi obaba siswami uma wakho angithi makho ugadile uyakuzala nje manje ufuna ukwazi iqiniso nakade ngiyomitha wayengigadile wayengephi ngoba yena uyangigada nogada wami ekhaya wena uyofuna umsebenzi eThekwini awuphumanga la uyofuna isisi wezami siswami yathi usebenzisa kabuhlungu mfethu yeso usebenzisa kabuhlungu awuphumanga yofuna isebenzisa kabuhlungu ngihlangana nomsebenzi wenu nokumitha kwami mina umsebenzi wakho nami uhlangana manje yabo njengoba sesibhalile umama nje yabo njengoba sesibhalile umama ingomama sekhathele ukade eceza mina ngilindele ukuthi ubuye nemali wena hayi nesizwe kabanzi ngoba yena obhalile mina ngibhala ngalutho kube bengifuna usizo mina
ngase bengizwenzela wezozo bengingazi alright ke sesiwami alright umama ke uyacela ukuthi umama ucela ukuthi umtshele ukuthi ubaba wengane mase enza njani ufuna ukwenza njani masiwazi uba nolwazi ufuna uba nolwazi phela ucabanga ukuthi masulwazi Uzondoda uyageza wezami. Ayikho umuntu ongasanazali nje umzondoda ungcole kanjani. Izokondloba lengane emithi. Kufanele uzogeza umuzi wakho. uzoyona babayo amobhela umuntu osomnakhunja kanje yabo mfethu noma ngama ngale mfethu ya mfethu hamba mfethu ungamshuthu siswami ngifuna umshuthu yabo uyayizwa lonto siswami ngoba sikhuluma ukungangishuthi ini seniqedile na yabona ngoba ngiyithanda lento nami yabo manje inkinga senze umsebenzi kodwa njengamanje ngoba sengixoshile nje sokhuluma sobabili akekho umuntu ozozwa mfethu ukuthi yabo manje siswami uyayizwa manje sisiyabo igama lami ngiziphiwe ngantombelo yabo nguzoso njengoba nje kade uchaza yabo so njengamanje mfethu kunenkinga la njengomama esibhalele nje mfethu ukhathazekile umama yabo so ukhathazeka kwakhe mfethu nawe uyacabanga nje mfethu mangathi kuthiwa mhlawumbe uzela ingane mfethu ingane mfethu ayifuni ukutshela mfethu ukuthi ubaba wengane yabo and mfethu yabo njengokukhulele mfethu akuyona mfethu into encane le umuntu okugadile mfethu noma ngathiwa ayikho into azoyenza yabo vela ayikho mhlawumbe into azoyenza etheni yabo kodwa nje mfethu just ukuba nolwazi nje yabo mase elenzani lolo lwazi lo phela mfethu hawu mfethu kuzoba ulwazi phela azi ukuthi hawu mfethu why kumele kuze kubhalelwe nina engangitshelanga mina kuqala ukuthi uyobhala man unqabile nje wena ngithi ukutshelile nje wathi wena woza nawe wanqaba wena ukuthi uze naye nina nase navuma ukuthi fanele nizongineka ngibukwe izwe lonke nango kusemithi ke uzami kumele kwazi South Africa yona ngeke siswami sesilenze lelo phutha yabo so thina sithi mfethu wena mfethu siyazi vele mhlambe mfethu into ebhlungu mhlambe unokuzeziwe manje umama emphethe kabhlungu lonto leyo ngoba kuphela ngeke nikwenze ngoba phela seningishuthile vele kuphela ngeke nikwenze ama camera kade lawa wani ngeke sikuveze mfethu yabo ngeke sikuveze mfethu yenza kanjani mfethu yabo angasiki ngoba umuntu angikhulelisile mina ugatsheni ya mfethu kahlengiwe ba uhlengiwe kanjani ugatsheni kanjani uhlengiwe usisi wami usisi wakho usisi wakho kanjani naye usisi wakho kanjani uzalo yena lo mama lo omkhulumelayo uzalo umama so umithi so banike wena ubhuti wakhe umkhwenya wakhe lo kade wena uhlala naye ngicela ukhulume naye mfethu umtshele ukuthi uzolibika njengamanje udaba ya wena ukhathele ukufihla umtshele nje kanjalo hello njani ngiyaphila khuluma nozami ngisoyibuzisa ukhuluma noba ngoba uyazi ukuthi ukhuluma noba Babela ngikuyatena nje ngathi mina ungalokhu ngifonela manje ngikhatha neforum manje mina ngathi ngizokufonela manje awu why usho njalo manje mina sengizosho ukuthi mina ngikhuleliswa wena ngoba ungenza isilimi Bathena manje ukuthi manje lento manje angiyifundi into yakho manje lokhu ngifonela manje mina ngizokufonela manje Hello Fair Mama ngicela ungikhulumele nozama uzama ngizomkhahlela uzama yazi Kwenze njani Fair Uma uzama engiyakisi uzama usifenze indoda yami ngizomkhahlela ngizombonya afuna ukukhuluma naye ngicela ungikhuzelela kwenza umnyathelo Hlengiwe kwenze njani nihlangene ngami lapho nini Zama Yini lesoze uhlengiwe lana angihlangene nalento eshiwo hle mina lapho Zama Yini leso uhlengiwe lana Kufanele kube athini mina ngihlangana naphi mina indoda yakhe wena ngihlangana naphi nendoda yakhe mina zothi ngiyayifenza ngiyayifenza akafuna isitori sigcweleke sipheleleke mase khuluma lo rabisha ushoyo Uchaza uthini mawusonje ngoba nangu uhlenga kade khuluma naye angihlangane nohlengiwe La mina umzila uhlengiwe nje Zama uzama umthinta angihlangene Cela ungichazele yakhe mntanami kwenze njani angifundisha ukukhuluma yazi yabona sesifebese ngisigcoba uzama yazi ungazongidakelwa mina ungangihlanyeli mina ungazongihlanyela mina ngandoda yakho yenani yona leyo Hlengiwe Nkosi yami ufuna sephi wezami ufunani kumina ufunani kumina ufunani kumina ufunani kumina awena kusekwena kusekwena ukhuluma nawe efonini wena angisaqwe mina ngani